Hey, hlola ukhululeke ma. Hlola ukhululeke intombi. Hey, hlola ukhululeke. Isigqoko sakhe sinani? Sinalo isigqoko sakhe. Eyi ubaqedile bafana ngengoma. Hlola ukhululeke ma. Ikhala le. Hlola ukhululeke intombi. Singasha. Hey, hlola ukhululeke. Akufika khona bashaya bafana. Eyi ugago lo mfana madoda. Hey, kusile kusile. Hey, kusile. Tobonana nawo. Hey, kusile nana. Hey, kusile lo mfana ngengoma nana. usiqedile sis. Uzibizile umama uShandu intombi uthi ayiphelele kwakho le ziyohlola. Uzibizile umama uNtuli intombi uthi ayiphelele kwakho le ziyohlola. Uzibizile umama uNkwanyana intombi uthi ayiphelele kwakho le ziyohlola. Jabula mama wasalintombi, nansi intombi yakhe ibuya isitifiketi somntombi. Jabula mama wasalintombi, nansi intombi yakhe ibuya nechashazo esimoya. Jikela ntombi yakithi, yazi umntombi yazi kumnandi kanjani. Jikela ntombi yakithi, yazi umntombi yazi buhle kanjani. Jikela ntombi yakithi, yazi umntombi yazi kuhle kanjani. Ukulile ukhonkolo sekuphinde kwenzeka futhi madoda. Ngibingelele sizwe sikaMthaniya. Lo mbingelelayo uLungane umfo wabhodoza phansi emthunzini. Abamaziyo bambiza ngomsila kaShaka. Umholi leqembu okhonkolo. Cha futhi ngithanda nazise nje ukuthi sekonakele vele njengamanje, sekonakele i-album yokhonkolo ye-double disc iyeza. Bafowethu ngicela ukuthi nisinike i-support enkulu. Ngicela sinike i-support. Ufuna ukusilandela umsebenzi wethu, khona ipage ku-Facebook okhonkolo, uzokwazi ukuxhumana nathi lapho. Bafowethu kusetshenzwe kakhulu ngokuyikhandla kakhulu, baningi bakhona obhuti engihamba nabo abamphethe. Ngizomnikela umalume uMashimane ekhulume naye ngomsebenzi. Ngiyabonga. Sanibonani bafowethu. Mina yimina-ke uSipho vele abaningi bayangazi la ngakithi, abakudeke abangazi. Sila namhlanje senza i-mystic diploma yeqembu okhonkolo. Enginganithembisa khona bafethu, kusetshenziwe kakhulu. Umuntu uzokhetha la athanda khona, ezothando, eyikhuluma ngonembeza womuntu, eyikhuluma ngenjabulo nje uma kuthiwa sijabule la esihlangene khona. Kuningi nje bafethu okukhona kwi-album esingaqinisekisa nje ukuthi izoba i-double disc ukuphuma kwayo, noma-ke i-date singakabi nayo, kodwa-ke soqhubeka nokuningi nokunazisa ngoba inamba izoba khona la eskrinini, ngoba sikhona nje sikhuluma umbukiso bhanyabhanya lo usibuka. Okuningi nje ingane zakwethu sisolokhu siqhubeka sinazisa ukuthi i-albhamu izophuma nini, kodwa yona engakuqinisekisa ngiyayiqhenya ngento eyenziwe la, imnandi kakhulu. Ngiyabonga. Umukoma kanjani mama ngoba mbona kumbani ukuthi uyasha. Umukoma kanjani mama ngoba mbona kumbani ukuthi uyasha. Umukoma kanjani mama ngoba mbona kumbani ukuthi uyasha. Anokumankomo inganiso wawe maka nikhoma wafane fanele mina benzile. Anokumankomo inganiso wawe maka nikhoma wafane fanele mina benzile. Nokumankomo inganiso wawe maka nikhoma wafane fanele mina benzile. Ungaqomi ijele ijele, ungaqomi ijele lo mfana uzolima. Ungaqomi ubhajista ubhajista, ungaqomi ubhajista lo mfana uzoshaya. Wayemshaye esikoleni esikoleni, wayemshaye esikoleni lo mfana kwamreka. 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 Lomfana ngiyamthanda, ngiyamthanda, lomfana ngiyamthanda, Juma. Lomfana ngiyamthanda, ngiyamthanda, lomfana ngiyamthanda, Juma. Ungishaya njalo, njalo, ungishaya njalo, mnganami. Ungishaya njalo, njalo, ungishaya njalo, Juma. Lomfana ngiyamthanda, ngiyamthanda, lomfana ngiyamthanda, Juma. Lomfana ngiyamthanda, ngiyamthanda, lomfana ngiyamthanda, mnganami. Ungishaya njalo, njalo, ungishaya njalo, mnganami. Mangiphupha njalo njalo. Ukuba yimi mfana wami, ngicela ungafisi mfana wami, yazi kunzima ukuba yimi mfana wami. Ngicela ungafisi mfana wami, yazi kunzima ukuba umsila kashaka mfana wami. Ngicela ungafisi mfana wami, hey kunzima ukuba uwe mfana wami. Yazi angufisi mfana wami, unenkinga zakho ukuba uwe mfana wami. Yazi angufisi mfana wami, unenkinga zakho. Umsele uyathandwa kiwo wonke amanzi angeke lunge lapha ke mbafana. Ukhonkolo uqine kiwo wonke amanzi angeke lunge lapha ke mbafana. Iwe ngoma yami mnandi sebephumile abantu bayayithanda. Iwe ngoma yami mnandi sebephumile abantu bayayithanda. Iwe ngoma yami mnandi sebephumile abantu bayayithanda. Sebephumile abantu bayayithanda. Yazi bayiphumile abantu bayayithanda. Sebephumile abantu bayayithanda. Ngimele mpompeni ngemoto yathi mfana wami ngithanda ingoma zakho mfana. Yangibiza esixukwini kwakholela yathi mfana wami ngithanda ubusizwa bakho mfana. Yangibiza esigodlweni kwakholela yathi mfana wami ngithanda ubusizwa bakho mfana. Abizwa inkosi kwakule sifuna uncome ingoma yakhe. Abizwa induna kaGoli, sifuna uncoma ingoma yaseNkosi.